nina bendlondlo enobaba ekhanda nina benkashana kamenzi yaphuza umlazana meva ngiyakhuleka mina ngamcelana Pastor wena ngibuyela wena nge-channel yakho yithi kuna namhlanje nasikhulumeke ngendaba izinto kama relationship ethinta imishado ethinta ubudlelwane sisho kanjalo ngifuna sicacise la izinto ezimbalwa uma kuziwa nje kwizahlukaniso kuma breakups kuma divorces ngaba phakathi kwabantu esuke beshadile noma abantu suke behlelisene ngenxa yokuthi basuke kukhishwe ilobolo noma suke behleli ngenxa yothando suke benalo beney'nhlelo zokuthi balobolane ngelilanga noma bashade bese yifekele lezo nhlelo abanye bathembi ba-engaged abanye benze iy'thembiso zemishado bese behlukana kodwa oyedwa usuke esafuna ukuthi i-relationship isebenze oyedwa usuke esafuna ukuthi i-relationship ilungiswe izinto zilungise ngenxa yothando osuke lusekhona ziningi izinto ezenza ukuthi abantu bahlukane. Number one isichitho. Uma sibheka la isichitho singafakwa abantu abanomona noma izimbangi zakho noma zalo muntu osuke uthandana naye esuke ifuna ukuthi nihlukane noma kunomuntu osuke enomona nalo muntu lo edlela wena umona noma edlela abazali bakho noma edlela abazali baloya muntu umona bese efisa ukuthi engathi ngoba ni happy ngoba niyathandana nemnandi uthando lonuhamba bese efisa ukuthi nihlukane eqale ifake isichitho phakathi kwenu. Enye into engaholela kwisichitho ukuthi omunye wenu asuke ajole noma aphumele ngaphandle abe nomuntu asuke ethandana naye loya muntu loya ukuze ezowina wena sikufuna phonsa isichitho ukuze nihlukane kanti wena mhlawumbe ukuthi uyantshontsha nje ngaphandle gcine sezingena kanjalo ke isichitho relationship iphele noma ifekele ngalo ndlela. Number 2 any factor enkulu enza ukuthi ama relationship angasebenzi izenzo ezimbi. Kungenza ube abusive towards your partner umuntu wakho uyamhlukumeza kungenzeka upossessive ufuna konke kuze kuwena kungenzeka mhlawumbe you are irrationally aggressive unento ukuthela ungayazi unolaka nje unesicasucasu esivele nje sibe khona ngale kwesizathu esiphathekayo noma usuke ujolela umuntu wakho noma ube disrespectful towards umuntu wakho noma abantu basemzini noma abasekhweni futhi lokho kungenza ukuthi i-relationship yakho igcine iphelile. Ezinye izinto ama factors efuna siwaqaphele kakhulu uma singabantu. Kanti number 3 idlozi. Uma umuntu noma kumuntu onedlozi uvamile ukuthi ke abhekane nazo izinkinga ezithinta ubudlelwane noma umshado ontekenteke ikakhulukazi uma idlozi lifuna alandele ubizo noma lifuna lo muntu uma lifuna wena ulandele ubizo noma lifuna lo muntu akalandele ubizo ngaso sikhathi uthola mhlawumbe wena uyalizika ubizo noma lo muntu wakho uziba ubizo so lokho kungenza ukuthi idlozi lakho noma elakhe leli angafuni ukulandela noma wena lo ongafuni ukulandela igcine selidala ukuthi ningabi nokuzwana ngoba kunezinto elingakwazi ukuyilungisa ungagcina mhlawumbe usingile kodwa kube ukuthi inkinga yidlozi elingalungisiwe kahle elifuna nje ukuthi mhlawumbe uligcinele into ezithize noma wena ulandele ubizo bese izinto ziyalunga noma uthola ukuthi sewuyaliwa ungenzanga lutho nje ubathe uyazama izimizamo ethize kanti inkinga isedlozini kunento engagciniwe edlozini mhlawumbe eningazenzanga kahle edlozini noma eningafuna ukuzenza ezithinta ke idlozi ngoba futhi omunye umuntu onedlozi uma ungukuthi wena onedlozi kufuna ukuthi lo muntu wakho ahamba kucela edlozini ngoba umuntu wedlozi wena so uma unedlozi wena uthola ukuthi umuntu wakho akakucelile edlozini vele izinto zizohamba iphazamise ngoba wena ubhilonga kuphi edlozini akakucela edlozini noma uthola ukuthi wena lo muntu wakho naye umuntu wedlozi awumcelile edlozini vele nizoba nenkinga noma nobabili namadlozi usho ukuthi ufuna kube nezinto enizozenza ukuhlanganisa le dlozi leli nale dlozi leli ukuze izinto zenze njani zikwazi ukuthi zihambe kahle phakathi kwenu. Okunye okubalekile la okwenza ukuthi abantu bangahlukana futhi bethandana ithongo uma sikhuluma ngetho sikhuluma ngabakini noma ngabakubo lo muntu osuke unaye ebudlelwaneni uma kungenzeka uzibona uhlala nomuntu umthanda
kungenzeka kube ngenxa yethongo. Uthola ukuthi ithongo liyabona lo muntu mhlawumbe akakulungele wena noma akalungile yena nje uqobo. Kungenzeka mhlawumbe angakubulala ngelinye ilanga noma angakubulalisa, noma ungathola ukuthi uphathe imithi emibi noma kunezinto ezimbi azenzayo engenza ukuthi ngelinye ilanga zikungcolise wena, uyabona. Bese ithongo limqhelisa lo muntu kuwe, uyabona. Ngenxa yokuthi liyabona ukuthi wena usengozini noma uzongcola noma uzoba sengozini ethize noma kuzoba nezinto ezithize azokudukisa kuzona ezithinta lona ithongo, bese limqhelisa ke masinya. Kanti futhi kungenzeka ukuthi nihlukana nje ingenxa yethongo elibonayo ukuthi kunezinto angeke ayigcine elidinga ukuthi azigcine la khaya. Wena nje umntana wethongo uthola ngeke azenze, bese limqhelisa ngoba libona ukuthi ukhona ongcono ongayigcina lezi zinto limqheliseke. Noma uthola ukuthi akahloniphi, akabahloniphi abantu bala khaya, akabazisi abantu bala khaya, akazazisi mhlawumbe iy'nqubo zala khaya, akafuna ukuyilandela, bese limqhelisa-ke ithongo. Noma uthola ukuthi-ke wena uqheliswa yithongo kulo muntu, aliqhelisi yena, liqhelisa wena ngenxa yokuthi liyakubona ukuthi uyisho ngandlebe, awuyangi ukuyovusa umuzi wakubona loya muntu loya, kodwa uyobhidliza umuzi, uyoba idungamuzi, bese liqhelisa ngoba akusikuthi ngenzeka liqhelisa, ngenzeka nawe liyakuqhelisa kulo muntu, liyamothi right wena usi-right, awulungahle mhlawumbe unomakhwapheni abaningi ozogcina bembulalisa lo muntu, noma lo muzi afuna ukuthi ithongo lifuna uvuse ngeke uvuse wena ngenxa yengqondo onayo. Lingamqhelisa ithongo lo muntu loyo kuwena, yabona. So ezinye izinto efuna abantu bazazile, yabo, ukuthi zingenzeka. Nanokuthi-ke okokugcina, kunabantu uNkulunkulu ababekela imisebenzi ethize, ababekela ukuthi funa begcine imisebenzi ethize. Uma labantu labo bezongena ebudlelwaneni, angabaphazamisa ebudlelwaneni ngoba ebona ukuthi uzongena kumuntu ongeke mhlawumbe akwazi ukuthi enze umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili. Uthola ukuthi uzophazamisa umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela efuna ukusebenza, noma abona uNkulunkulu ukuthi ungena kwakho kuleya relationship leyo uzoduka noma uzophazamiseka ey'ntweni ey'thize efuna uyifeze uNkulunkulu akubekele zona, bese eqhelisa lo muntu lo ukuthi ukwazi ukuthi ube ne-focus. Ngoba kunabantu namhlanje abahluphekayo, baba-distracted, bangena ama-relationship, bakhohlwa ikusasa labo, bangena ama-relationship, bakhohlwa ukuthi banake impilo yabo, namhlanje bayaregreta. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi a-intervene, yabona, no, lo muntu uzokuphazamisa noma wena uzomphazamisa lo muntu bese elinqelisa ukuthi ake nohluza, ake nokhula, yabona. Siyiphetha ngelithi, ngifuna siyiphethe ngelithi, uma kungenzeka-ke uku-relationship njengamanje ephelile, usemshadweni ophelile, ungabuki isichitho kuqala ukuthi yiso yini. Uma ukuthi uyafisa ukuthi le relationship ilunge, uthole kabanzi, uhlale phansi, ngaba abantu ababonayo bekubonisa ukuthi nihlukane ngoba bekunesichitho, ningakwazi ukuthi nisebenze ukuthi ulunge. Kodwa uma ukuthi nihlukaniswe yidlozi noma nihlukaniswe yithongo noma nihlukaniswe uNkulunkulu, angeke umuntu usebenze lapho ngoba kusho ukuthi kukhona okuthile efuna nikugcine ukuze izinto zenu zilunge. Uma ukuthi nihlukaniswe yithongo, kusho ukuthi kunemicikilisho ethize efuna niyigcine, ayigcine lo muntu noma wena uyigcine ukuze i-relationship isebenze. Uma kusho ukuthi nihlukaniswe yidlozi, nakho kusho ukuthi kunokuthile efuna nikugcine noma efuna nikuyeke ukwenze kungalungile ukuze nizokwazi ukuthi linidedele, nikwazi ukuthi linibusise, yabona. Kunezinto kodwa efuna niyilandelele ukuze kuzowathi izinto zenzenjani zilunge, yabona. Umuthi uyosebenza kuphela uma ukuthi nihlukaniswe yisichitho noma benihlukaniswe ukuthi wena kade uyisho ngandlebe wahamba wajola ngaphandle, bese usebenzisa umuthi-ke wokuthi ubuyise lo muntu abuye. Kodwa uma ukuthi nihlukaniswe yithongo noma nihlukaniswe uNkulunkulu noma nihlukaniswe yidlozi, amathuba ukuthi ningabuyelana ningakagcini lokhu efuna nigcine mancane kakhulu, yayibona nganza kwethu. Nizohamba nisola abantu abayinyanga, mhlawumbe uthi awulanda umuntu osebenzayo, ungasebenzi ugcina ukuthi umuntu awusebenzi, kanti inkinga ibe sekuthenini lo wena awukatholi ukuthi kahle inkinga eholela ekutheni i-relationship iphele yini, yithongo, yidlozi noma uNkulunkulu noma yisichitho noma amaphutha alowa muntu noma amaphutha akho, ukuze uzokwathi umuthi usebenze. Ngoba umuthi ngeke usebenze ey'ntweni ey'thinta idlozi noma ey'thinta ithongo noma ey'thinta uNkulunkulu. Uma ukuthi ila kufuna kusebenze khona ukuthi
uma ubekele ukuthi ulandele ubizo uzolandela ubizo, uma ukuthi ubekele ukuthi ufuna uyomcela lo muntu ethongweni noma umcele edlozini hamba umcele. Manje kunezinto ezithize ufuna uyiyekele ezicunula ithongo uyiyeke, manje into ethize ezicunula idlozi uyiyeke, noma ezicunula uNkulunkulu uyiyeke. Ngifuna sidlule lapha ethenini akona wonke ama-relationship nemishado eyolunga ngenxa yomuthi, ngoba amanye awaphelanga ngenxa yokuthi ukusebenzisa izichitho noma kusenza amaphutha abantu, kodwa kunezinto ezinkulu engaphezulu kwalokho. So yiloko ebengifuna ukucacisa abakwethu, imithi iyasebenza kulabo abakholelwa kuyo, iyabasebenzela, kodwa futhi kukhona le ngeke isebenze khona ngenxa yokuthi nayo ine-limit, ayisebenzi yona yonke indawo. Kuneminqa lafuna khona silungise izinto, silungise amaphutha noma abantu balungise amaphutha noma abantu balungise indlela abahamba ngayo, bese izinto ziyakwathi zilunge, lento zilunge zihambe ngendlela abafisa-ke ukuthi-ke zihambe ngayo. Ngiyabonga kakhulu nje, kodwa manje nemibuzo futhi ngingaqhubeka ngibuze, bekufuna ukuthi ngidlule kuleyo indima yokuthi ama-relationship amanye ngeke aze alunge vele unless sizilungise thina noma labantu esinabo ku-relationship bazilungise bona, ngoba lento is spiritual. Uthola ukuthi it's a spiritual thing efuna yenzeke, not leyo muthi. Ayibona ngane zakwethu, sibamba lapho ingosi yethu sokwazi ukuthi siqhubeke. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu engathi anganikeza ukuhlakanipha, nibone ukuthi ama-relationship enikuwo, sikwazi ukubona ukuthi ama-relationship esikubona nathi aqedwa yini. Ngabe aqedwa ukuthi mhlawumbe kunamaphutha esiwenzayo, noma abantu esinabo abanamaphutha, noma kunokunye okungaphezulu, kunemoya ethile efuna siyihlambulule mhlawumbe bese izinto ziyalunga, noma kunobizo oluthile efuna silandele bese izinto ziyalunga, noma kunokuthile efuna sigcine bese izinto ziyalunga. Yiloko engikushoyo uNkulunkulu enibusise. Thank you.